kakhulu bayethe makhehla bayethe zalukazi hlanganani nonke bese kuba kuhle. Hayi, bengithi uyaphosisa mina gogo. Uthi wena unento yasemandleni yesiziba. Oh yes. Indawo ibuya ngokuthi umuntu ongene kuwe ungumZulu. Kanti embuzo ngokukhulu ukuphazima kweso liyafakwa liyakhishwa ngoba kufanele phela lakhe akho isuke kuyisithwalo esiklini kodwa. Kujele nje kahle. Sikoxe ngoba lento iphila kimi nami ngiphila kuyo. Insipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Enhla nasezantsi empumalanga nasentshonalanga wabamhlophe nabamnyama abade nabafishane abahle nababi siyabingelela ngalesi sikhathi uSiyaviva TV1 mabona kude wakho ohamba phambili nibingelelwa ishidi elimhlophe uMC Pholobasi fuze fulela mashe mahla ngathi azoshumayela upropaganda yasabeka batho sigxivize singasuka urapperapper ngwaraphelelo vento umzawo uqede walewa bonke babuya babuza abantu mapholo bakwenze njani wagadla ngenduku singayiphetha batshena nathi umthambo wegazi lento umsangakini sayizolahla uBeetroot emashidi namhlophe akithi kodulela mfo waqhula amaqhula ntombi yaqhula emzini yabalekana Beetroot lengane bathi uhlehlile uzube ngesonto elizawona ubusuthi ugebhela amasaladi shame disappoint nangelizayo sengaphinda uhlehle futhi inkunze emafaka okwengwidla ngamabala yasilo sabebala ukhazimulela waphinda wakhazimula lapha ya okweshide elimhlophe elibhakuze lapha laphinde labhakuza lapha lathi lisabhakuze lapha laphinde labhakuza lapha njengamanje libhakuza kwamhlaba uyalingana South Africa yimlo qathatha esigodlweni sikaMakhosi esigodlweni sikaThokoza esigodlweni sesangoma sesigodlweni sesanosi esigodlweni somaqalazive abanye beni bathi ke yibo nomanga laba ngoba niyakubo benitshena izinto bese nihlulo ukuzenza bese nithi hayi ngatshena unyanga uthize noma ngatshena usangoma umthize kodwa ngoba ngenzanga ngicabanga ukuthi kunento yamayithatha kuukuthi kanti cha tshenwa uzwe bese ubuza uthi kodwa gogo lento ngingayenza njani asikwamukele Dlozi sikwamukele Thongo sikwamukele Thokoza ngalesi sikhathi usichaze ebantwini beqala nokukubona kuSiyaviva TV1 ngoba ngiyazi sekunaloya naloyo thayi nje lenyanga isami lesangoma ngoba imisebenzi yakhe iyona esibekela abantu bayananela bingelela abantu eningizimu Afrika nomhlaba wonke jikelele. Ngiyathokoza Mapholoba. Ngiyabingelela mkhulu, ngiyabingelela kakhulu. Ngibingelela abantu abakwenze wafika lapha emhlabeni wonke jikelele. Empumalanga, entshonalanga, eningizimu ngiyabingelela. Kubingelela uMagumedeke. Igama lakhe lesigodlo kukwavutha. Ngoba nginibingelela nje ngingumakhosi ngijabule kakhulu ukunibona Mapholoba nizonyathela kulamagceke. Kuyintokozo enkulu kuthina ukube bekuya ngathi besolokho sishilo sithi qwabe yempangazitha Gumede omkhulu kodwa sifuni ukuthi kusho thina kuphela sifuna ukufakazelwa igule ehamba wena eyitheza hlaba ikhwela zathi Mapholoba okusize phela usivezele lithi idlozi usivezele owethu umuntu osenza siba abantu ebantwini esathi masifika kuyena sizofuna idliso wasichayisa wathi alakhiwa la ekhaya idliso kodwa hamba otshena lo ngakuthanda ukuthi kusukela manje uyakuthanda thatha lento ufike wenza u1 no2 no3 uyothandwa wena uzobuya uzosho la ekhaya ukuthi hayi sengithandwa isicefa ngisazi mhlambe sizoyixoxa nayo le ukuthi yini lo inika abantu besifazana nabantu besilisa abajaha abantu abanemali ngoba kuthiwa khonto banika yona kuqaqeko wallet hayi ozipho kuphela ngoba sebephelile abantu beqaqelo ozipho la sikhona njengalesi sikhathi sizokhuluma ngesihloko esijule kakhulu wena obusekhaya uzozibuza uziphendula ukuthi uSiyaviva TV1 uzukhethe uMakhosi uGumede ngobani cha simkhetha ngoba nganiza kwethi makhulunywa ngolayini ujenga leingane ezifika la ekhaya iphume sezingodokotela seyiqeqeshiwe kade ifika zizitshudeni noma zizifundi shuthi amathwasa lawa bezofunda lapha befica uprincipal besebenzela into abayifunayo njengothisha omkhulu ekuthwasiseni njengogobela weingane zakho namhlanje sizofuna ukuthi sike sikubuze igama elithi yini
ukuthwasa? Embuzweni wakho Mapholoba ngiyabonga kakhulu ukuthi ubuze lo mbuzo. Uhleze ubadida kabantu abaningi namhlanje ngizobahlukanisela. Into edala ukuthi ngihlukanise ubudlozi kumuntu noma ukuthwasa akuvele kumqale esemdala. Okay. Usuka nakho phansi. Namhlanje ke sesinale nkinga ukuthi wonke umuntu uyathwasa. Kanti kunabantu okudinga ukuthi uma efika umhlambululo umxhumanise nedlozi elifuna ukumphatha. Okay. Hayi ngoba kufanele ethwase. Uma kufika esigabeni sokuthwasa wena okufika ukusho ufika ubuka ukuthi yini lehlupha lo muntu. Ebese ke umfakela wena ukhamba oluzoqhumisa lento ehlupha yena ngaphakathi ibisiyaqhuma lento ngesikhathi iqhuma usuyabona ke wena ukuthi uthwasela ini ingakho igodle sinazo zinamagama. Oh, okay. Yebo, ngoba lesi sigodlo singesikavutha nje. Ingoba kwaqhuma uvutha washo ukuthi yena ungubani. Okay. Ufuna ini ngoba uvutha ungukhokhwa ngmazi. Okay. Uma lingaqhumanga idlozi asikwazi ukuqhubeka sithwasise. Kufanele ukhamba luhlunge konke. Luhlunga konke amandawe, isithunywa, inzuza, abalozi, lugedla. Ngikuzwile mina Makhosi uGumede. Usuthinta indaba enkulu ethinta ukuthi kukho konke lokhu kodwa ikhona into elawulayo. Into ezolawula la ikwazi ukuhlukanisa phakathi kwesinxele nesikudla ukukhamba. And ngiyalibona phangi kwakho. Ake usifundise ngalo bese usenzela othe impela lokhu kuyofanele sithi siqede ivideo kodwa sengiye ngaxoxa nabo bakwazi ukutholisisa ukuthi yini ngempela nini lapha ngaphakathi. Thokoza mkhulu. Dlozi. Ningizimu Afrika ngale kokupholisa amaseko ngalesi sikhathi okwethu ukuthi sivale lembobo esifaka ngayi layisi sinikeze uMakhosi ithuba akhulume nabadala. Oh, bayethe bomkhulu, bayethe bogogo, bayethe izindlondlo, bayethe abantu abadala. Siyakhuleka koGumede, siyakhuleka koMalinga, ekhaya la kuzalwa khona umama. Siyakhuleka ke abantu abadala basekhaya kithi abasekhaya kokhokho. Ngikhulekela nabasemzini la ngagana khona. Ngiyakhuleka ngithi nalo ukukhamba phambi kwenu. Sithi malidla lolu khamba luhlanze konke bese liyahlunga. Lihlunga amadlozi amabi, luletha amadlozi amahle phezulu komzimba wami. Ngiyakhuleka ke abantu abadala, ngiyakhuleka ke bogogo. Ngiyakhuleka bomkhulu. Aninixazulule zonke ke izinto ezingaba zinkinga phezulu kwalomzimba. Nabo ke abantwana bangenile phakathi kwaleli khaya. Ngicela nina ke bese niyangikhombisa bethi bephuma sengibonile nokuthi yini le baphethe. Yini la beze ngayo. Ngiyacela ke bogogo nomkhulu, hlungana amadlozi amahle. Kunamadlozi ayengigadela ukuthi ngibe nemali. Kunamadlozi ayengigadela ukuthi azongiphilisa. Kunamadlozi angigadela izitha. Kunamadlozi angigadela umendo wami. Bayethe ke bogogo, bayethe bomkhulu, bayethe makhehla, bayethe zalukazi. Hlanganani nonke bese kuba kuhle. Nabafa abathakatha abahlambuluke. Nabafa befeba abahlukanise namhlanje phezulu komzimba wami. Bayethe ke bomkhulu, bayethe bogogo. Konke okuzinhlamba, konke okuzithuko. Ngiyaqalekisa namhlanje kuyaphuma kuyaphela phezulu kwalomzimba. Cela umsebenzi, cela kube kuhle konke kwami bogogo. Akube kuhle bomkhulu. Ngicela einganeni ezincane, abantwana abadala, ithuli, impumputhe, ishosha ezazikhona phakathi kwalemndeni. Ngiyacela ukuthi kube njalo nisusa imidliwa ebese kusala nini uqobo niyagezeka. Kube kuhle bogogo, kube kuhle bomkhulu.
lungisani-ke umsamo wami bese kuba kuhle konke kuyakhanya. Ebese kukhanya ngathi kuyaqala ukukhanya. Ebese nihlambulela zonke iy'bopho. Khuluma ngisho nabasehlane uqobo ukuthi abasondele, ihlane lisondele. Ebese liyahlambuluka phezu komzimba wami. Kube kuhle abantu abadala, kube kuhle bogogo, kube kuhle bomkhulu, kube kuhle emakhehla. Kube kuhle zalukazi. Kube kuhle nina babadlalisa ingane kuthambinini. Khuluma nani bogubhuza, ngikhuluma nani bomfulakawelo zinkonjane. Hlanganani nonke bese kuba kuhle. Khuluma nani bogumede, bompangazitha boyeye. Hlanganani bese kuba kuhle phezu komzimba wami. Akube kuhle bogogo, kube kuhle abantu abadala. Simele ukuthi sidle phela abantu abadala. Simele ukuthi sidle bomkhulu. Ningizimu Afrika worldwide ezinye izinto sizenza zibe bukhoma. Okusalele wena ukuthi ufakazele inkulumo engizoyisho njengamanje. Iningi lenu likhala ngama-scammers, likhala ngamaqola. Nami ngiye ngihambe indawo. Hey. Bekuhle bogogo. Bekuhle madoda, kube kuhle insizwe ezinhle. Sidleni ke abantu abadala. Impilo ebeyiba khona. Sicela iy'moto, sicela iy'mbuzi, sicela iy'nkomo, sicela konke okuhle. Phezu kwenu. Sicela impilo. Nabangena ngey'shungu bangakhoni ukungena. Ebese niyavala nina magumbi amane omhlaba. Ebese niyangivikela ey'theni zami. Abangifuna ngifile ngibe bese ngiyaphila. Cela kini bogogo nilungise lo msamo ongathi uyonakala noma wonakele. Bekuhle abantu abadala. Hlangane kube kuhle nonke makhehla zalukazi. Siyaphila. Siphilela nina bogogo. Alingasihleki izwe. Lithi besithi senzani. Sifuna nina-ke bese niyaphakama madoda. Phezu kwezinye iy'nsizwa. Bese niyaphakama niyagiya ngoba niyawazi umuthi. Bekuhle. Bekuhle bogogo, bekuhle bomkhulu. Edlozini, Dlozi, Makhosi, Ndawo, bayethe Madlozi, bayethe Makhehla, bayethe zalukazi, siyabonga. Yazi gogo, unento ngithinta ngayo la ethi sezimbalwa kakhulu indawo lapho khona ozofica abangoma bephahla ukhamba induku lokho iqonde njalo. Sebeyaligovuza manje ukhamba abantu benzela ukuthi liphakame. Thina sibona umlingo la. Umuntu osekhaya sekhisha isidingo sokuthi sixoxe naye ngawe. Kuphelelisiwe kuyo ukuthi masikhuluma ngomelaphi ohlambulukile nokwazi ukwenza izinto ovunyelwe izinto ngalendlela. Ukhamba kuyonto okudlala ngani zakwethu akiwa kulona isinom kanjani futhi awuyi kulona unezici ezithile. Awuyi kulona futhi ubuso umona nogovana nomgolo. Awuyi futhi kulo ungayazi into oyenzayo ngoba usuke uyoyikhunga lapho uyozibopha futhi uyozinikela ukuthi makuukuthi konke ozokusho akusile iqiniso makuphele kodwa makuyiqiniso makuphakame. Sibonela ona ke iqiniso thina la Mzansi. Bengithi sokhuluma lapha ngokuthwasa noma ngokuthwasisa kodwa sengifikelwa into ethi impendulo abantu sebenazo zonke ukuthi makukhulunywa ngogobela, kukhulunywa ngothokoza, kukhulunywa ngesangoma, kukhulunywa ngesanosi, kukhulunywa ngento enje. Sicathulise lapha gogo. Thokoza mkhulu. Abantu banenkinga yokuthi kuthiwa bacasha ngokuthwasa beye kuye ibhedlela beyochecka isandulela. Wena uye wenze njani umuntu ofike esephethwe ngohlaka kodwa makuthiwa ka isibhedlela akafuni kodwa makuthiwa kayozanywa kuma cold store and so ujabula afathi ngcono ngingangisa lapho. Isiqalo sakho nje umuntu mayefika kukhona ukumkhuthaza ukuthi abone ama clinic noma nawe manje uthi hayi ngoba usefikile la nami ngiyiclinic. Thokoza mkhulu.
Iy'nkinga lezo esibhekana nazo kakhulu. Asiphiki ukuthi ukufa kukhona, kodwa mina into yokuqala mkhulu engiyenzayo pholoba ngifike ngithi angibe ngisasala ngoba isuke sengibonile ukuthi sekunokufa phakathi. Yes. Ngiye ngithathe nje imoto ngithi cha aningiqhube sihambe simise ekliniki ezamazama. Hayi uyiboleka futhi uyithatha khona la egcekeni. Ngiyithatha khona la egcekeni. Yebo. Yebo mkhulu, amadlozi ayakubusisa nawe muwabusisa. Masifika ekliniki besho ukuthi kuno 1 no 2 no 3. Kodwa sengiyibonile mina inkinga ukuthi vele unabo abantu abadala ngoba lokho kumosha abantu abaningi. Ukuthi ethwase ebona izilwane ebone konke kanti sekuwehle isystem yakhe. Nokuthi ubudlozi fanele babuchaze kimi ukuthi kwamqala emncane mina sengizofakazela ngamathambo ami ukuthi impela lento usuka nayo ebuncaneni bami. Uyafika nasemathanjeni. Ngiyafika mkhulu. Hayi man. Ngiyafika emathanjeni nje nasi isikhwama sami samathambo. Hawu, ngitshela ukuthi umqamelo nje lona. Cha, amathambo mkhulu. Hayi chitha gogo ngifuna bebona ukuthi angiphethe into yokudlala lapha. Hawu, hey. Mzansi Afrika iBascope lena yonke into izabukhoma kodwa singeke sanivezela yonke into. Sithi yethafi bese dlula. Hayi, bengithi uyaphosisa mina gogo. Hayi yiwo mkhulu.